Mm. Kubalulekile nawe ukuthi ubuye uzenzele into zakho esayidini yabona. Yeah. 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 Hayi Uyiqhelanise mfowethu. nokukhuluma phela. Ngisho into incane bayithatha benze benkulu umuntu ngoba mhlawumbe noma usuke kusobhile noma ekucuphile noma ethatha ngokuthi mhlawumbe usesayidini ethile yabo leyo nto inkinga isuke ibe lapha. Hayi ezinye zezinto nje. Ezinye zezinto. Anjalo mina umuntu mangisukela. Mina njalo umuntu ngamkhiphela indaba zakhe mangithanda njalo. Aha. Yabo. Angizwani nokusukelwa ngoba abantu bayathanda ungisukela. Mina nje uzane mina nje Uyakuhlokoloza. mina nje uzanefa lento ayenzayo. Mina ngamshaya ayisola impilo yakhe yonke ukuthi wakwaya wethu wenzani. Mangithanda nje. Ngoba kunje kuphela ngizwani nokukhuluma, yabo. Ngiyazama ukumziba akazibeki, yabo. Yabo. Ngoba Uyami. manje uwesiphatho ungwangakithi, ungwangakithi, yabo. Manje lento ayenza ngazo ukuthi inhloso yakhe kuphi. Ngoba mina Cha kungcono khona. loda. Kungcono umuntu uma ngabe ephawula entweni ethinta yena uyabona. Uyabona lapho kusuke right Yeah. entweni umuntu asuke engahlangene naye nje usuke edawa lo Mina muntu. mina ngilankinga. Mina uzanefa. Aha. Akabhasobhe. Akaqhubeka enze lento ayenzayo. Uyobona kahle. Mina ngiyobuya kwi-retirement ngifike ngidile naye uma ukuthi kanjani. Mayisexakile nimlethe la. Mayisexakile nje nimlethe la. Ya, ningi ngisho kuthiwa ngibhizi kanjani. Mina ngawuqeda nje 20 minutes ngikhuluma ngaye. Yabo. Hey. Ngikhuluma ngaye. Yeah, usekhohliwe ukuthi unengane ngakithi angayihlawulile angayondlile umsuluka nini ukulungile kodwa sikho lapho. Silala sikhona. Phuma Hayi mali le. ayithi nakhona wayefike ngobugweva. Yabo. Maze ngobugweva thina yabona vele. Mama kithi ngelinye ilanga ngelinye ilanga yosha imizi bafana bakithi yosha imizi. Uyeke lo Yosha Track9 imizi. lo. Ya kodwa nje mhla esexakile nemlethela yokhomba ngalo langa yoyibhosha insango ngalelo langa nje. Uyeke uTrack9 uhlala emshinini ungaphumi emshinini. Kodwa nje ngelinye ilanga yabo. Ngibona ngathi khona iagenda nyana nje anayo. Kanti manje nje umuntu ofana nomuntu ongaexist nje kumina. Yabo. Eish. Yeah. Kodwa ke mfowethu akuhluphi nami vele sengizobaleka manje. Uthi ngithathe nanginoxolo. Alright. Mase ngithathe nangino yeah. Manje abantu ubuthwe yawo. Oh. Uthi angiphaphela nto ngiyazi ukuthi unyoka uyathakatha. Mase ngivele ngibasho ngamagama wababulalayo ngithi wabulala usibani bani. Wabulala usibani. Ngiyaphila futhi. Washaya uhlelo lakhe. Hey! Yay! Vai, já não é que aí. Yay! Coco chungayo, fusag man coco chungayo. Fusag la coco. Wephumlani mfowethu uyaphila. Hayi siyaphila mfethu mvela siyaphileka. Saphila mfowethu, asiboni inkinga. Hayi ngibonga ukuthi ngigcine ngingenile kulabo live bakho. Yo bot. Sijava kwamalasi. Mfethu buka uyazi ngifuna sixoxe la ngasese uyabo. Kulama message engeke ngakusendela wona lapha. Yeah bot. Kunama message engeke ngakusendela wona lapha. Mhlawumbe uma uthola ithuba uwabheke nje. Ngicela ungenzela kanjena ebhuti wami. Ngicela uma message yonke mfowethu kunenamba lapha kwibhayo.
Ngiyacabanga ukuthi isiqala ithi 083 manje ino WhatsApp iyafoneleka le number. Ya ukuthumele khona sobona nje ukuthi kanjani. Yabo. hayi unga-easy Ya ngoba la inbox igcwala forex igcwala bonke abantu ngicela ungisiza bhuti yonke lento kuningi nje. Yabo no hi. Ya yonke lento manje. Ya inbox nje. hayi bhuti wami ngiyabonga mfowethu. Hayi mfowethu siyabonga kakhulu. Eyi, ya sithembe kuzophumelela kodwa uma kubheda kuyabheda. Ungasabi usho cha kuyabheda. Kodwa kunento ebengiyicabangile lapho yabo. Mfowethu ufuna ukucula nawe. Hayi bo. Bese ngisho. Ya hayi ukhuleka sokuxoxa ngasese sharp Okay bhuti akunankinga. sharp. Awe kumnandi sindawonye siyobonana kwelizayo. Kumnandi sindawonye siyobonana kwelizayo. Kumnandi sindawonye siyobonana kwelizayo. Awusumuhla. Lapho umthobo isifoko buhlungu kanjani? Afowethu enjoyile bafethu kuba nani for uqamba manga. Yabo. Enjoyile bafethu ukuba nani sikhuluma ngama topics kaMaskandi. Kumnandi nje kunje sidelela kujokwe makujokwa kuhleke kube mnandi kube nje kucasukelwana futhi makucasukelwana ngaloso sikhathi kuthukwana makuthukwana. Kumnandi bafethu ave kumnandi afuna uqamba manga futhi proud ngani ngoba iqiniso niyakwazi ukulenza bafethu angifuni ukuqamba manga. Niyakwazi bafethu ukwenza iqiniso. Kunina nonke nje bafethu. Ya kunina nonke nje bafethu enikwazile ukuthi nithathe kwezinye zezifundiso mhlambe bengizama ukuyifaka nabanye abafethu besilekelelana nabo mhlambe kulalelwana lokho kulalelana nje bafethu kwenziwe ngendlela okufanele kwenziwe ngakhona. Hayi bafana bakithi kube likhulu kube into enkulu kakhulu. Hayi bafethu mfoko Mazibuko shum Bhuti niyaphila? azaphila ama 10 uyaphila? Siyaphila bhuti. Yeah mfethu. Hayi bengile ngikulalele nje mfowethu lapha hayi kodwa ke manje ke sebezodwanguza ke bengasenayo umqondisi ofana nawe. Hayi khuleka nini bafethu khuleka nini. Ngiyobuya mase kuvuma kahle ngoba phela ezinye zezinto wena Shumi yazi iyabheda lento yokuphila ngokuthi usu trend yabo kancane into trendayo uphakathi usiqiniseka usethe lento iyabhora mhlambe mina mangila ku TikTok ezinye zezinto anginaki yabo kodwa mfowethu uthi ungena ku Facebook hawu usiqiniseka sekuthi usethe into encane njengathi shu sebenza into enkulu le ku Facebook uthi uyangena ku YouTube usiqiniseka usethe no mfowethu lutho mfowethu ngisafuna nje ukufocus kwezinye zezinto okuye nokunye kuyobonakala. Angithi manje njengoba nisematheni kanje labafana laba bafuna itrend ngani laba bika ingathi abalokhuzane bomaskande laba abahlazi bechaza ngomaskande ngoba 1 minute ubona ngabo usiqiniseko sethe uMax usethe serious nginowabona impela ukuthi awukodwa kusami sebereporta yonke into nje. Iyona nkinga ke lesinayo yabo. Iyona nkinga ke lesinayo futhi ke nanento encane uyacabanga nanalento. Yabo. Nanalento nje. Nanalento nje yalolu daba. Lalo muzi. Umfowethu uBhanyazile ungibizile wangifonela sakhuluma. Okay fine. Wangifaka lolu hlelo lakhe.
labantu asebaphosta manje abakhuluma izinto ezinegative usethini sengemchazelile ukuthi inhloso yokuphosta kwami le yanto ngabe imayelana nani yabo laba sebezokhuluma izinto ezinegative why ngoba kwenze njani hayi bafethu bahlena Ngisacela ukungena ke nje kule yakwaLuthuli. Hayi webhuti lapho ngeke ngiqamba manga. Uyabona nje ukushuthi umuzi. Ukhuzana lo yamuzi wakhe akawushuthi yedwa nowegcoka amafuthi akawushuthi yedwa. Akasacela ipermit kubani. Manje ke uma ngabe labafana bakaLuthuli laba abakhona njengamanje bona bakhetha ukulalela abafazi ukuthi athi umfazi hayi mina ngifuna nje sithandwa sami sokwakho umuzi angithi uyabazi abafazi banayo lonto athi ngifuna sokwakho umuzi noma sowusele wedwa kini akutshela ukuthi hayi asami sokwakho umuzi wethu asuthuthe lo so noma kunabantu abenza kanjalo ulalela umfazi wena akutshela ukuthi hamba kwakho umuzi ushiya umuzi wakini usalu kanjena manje thola bahambile baye kompendle mhlawumbe bakuba lo akho ubaba sebewuyekile abasekho bona akekho wafuna ukusala khona uyayibona lonto ukuthi injani ayinangqondo kanjani hayi wemfoka lokhuzana asilokhuze mfowethu leyo asibeke neceleni leyo singabe sisabheka manje izathu zokuthi kungani mhlambe kugcina sekanje into ebalekile njengamanje ukuthi isolution ithini into ebalekile leyo ngoba maso ngene enkingeni zokuthi yini imbangela yento ukuthi ayikuzoba indaba ende mfowethu isazoba indaba ibonakala seyifakiwe ya ngoba mina ngakutshela khona la ngakulapha khona ukuthi inkinga zemzi yabantu ayifani nawo nenkinga yakini nawo nezakhe inkinga zakini ongeke uzuhamba usitshela zona la nami nginezakithi nobani uneza awukho umuzi ongenayo inkinga lutho yabo hayi uyabona nje lutho ngisho ifamily kaRamaphosa uyithola kuthiwa hayi uyathakatha ubani hayi ubani uthwele ubani kuhlezi kunenkinga wonke ama families yebo hayi njalo mfowethu nami nje hayi ngedwa okugcina ekhaya hey kodwa umakoti waye nesifiso sokuthi sithuthe nishiye bani hey kodwa bakithi hey mina nawo nolokhu utwaye mfowethu lukaka izinqe manje asiyekini lento leyo ya siphumeni nje kuwe leyo yabo ngoba mina ngeke ngisho ukuthi hayi ngiblame abani yabo akho umuntu okufanele ofuna ukublenywa la into ebalekile nje ukuthi kube khona isixazululo kule nkinga ukuze yonke into izohamba kahle lokho nje kuphela ngikucelayo ukuze yonke into sizwe mkhaya kuhamba kanjani ngiyaphela bhotoljani hayi sadodoba kufani ngane wethu bhote hayi ngibonile izithombe leziyana mhlawumbe ngoba wena ungaka amaphumulo ke mhlawumbe kuzothi ukuringa kuwena kancane ukuthi ngwakamlambe sibongo mina ngoba kuzothi ukuringa kancane mhlawumbe umungaka maphumulo izithombe zakhe angithandanga mkhaya wami ngoba ngeke ngathi ukukhomenta ngase ngibuye ngihoxisa ngathi mina kodwa ngoba phela singaba sendaweni nje akukhona lapha nakwaLuthuli khona isithombe nje ebesikhona lapha kwivideo yakho singasekugcineni akusone sangalela ngithi mina hey akukhona lana man ngithi kodwa ngase ngibuye ngithi mina hayi umkhaya ngoba umuntu olokhongana vele lento ayishoyo iyona but ezinye zeyithombe ezivela lapha akuzona ezalapha kwaLuthuli la esazi khona njengabantu thina esikhulele endaweni nabahlala khona yasiba imibuzo ke yasiba mningi imibuzo abanye ngize ngayidelete ipost yami I mean i-comment yami ngoba comment ya bese bezothi hayi ucomment ngoba abanye bethi hayi wayekane ukuthi wena ngoba ngithi ngwakamlambi mhlawumbe uzo understand ukuthi why
ngize ngagcina ngidelete bengiphazanyiswa esinye seyithombe esikhona Oh kule yeah video yes sokuthi akukhona kakuthule lapha kodwa ke into eyishoyo iyona Mfowethu iyadida ke lapho mina okuningi angifuni ukugxila lapho ukuthi hayi khona cha kwezinye zethu thina ke cha no ngithi mina ngoba uyiciko wena ku right but bese ngishilo kuma comment ukuthi hayi no othi ngutshele something yes leya nto ayisukele ekhanda yazo yes leya nto ayisukele ekhanda ngisegoli mina ngihambe ngishuthana nemizi yabantu nowami yakithi mina umusi so le zayithombe isuka direct kumuntu ongaphakathi so ungangichazi ayikho ngiyakuzwa mina ngikuzwa everything but there is a pic ongeyona yalaphana okuwukuthi futhi ngishilo nami kwi comment yami ukuthi khona isithombe okungeyisona ke esanale kancane mnewethu ngithele izithombe ngithatha kumuntu wangaphakathi yebo angazi-ke wena ukuthi kanjani kwashaqoba lezi ithombe ngithatha kumuntu wangaphakathi yebo yes ngiyathanda ukuthi uma ngabusho kanjalo mfethu kuhle but singabe sabi kuyona kodwa i-content ngeke ngithi theme noma ne-content konke kwaleya nkulumo yakho ku-right sizwe akufanele ngize akufanele mfowethu uthe ngwamaphumulo wena ufaka ngabe usungizwile ukuthi ngithini kuwe yebo ngiyakuzwa kahle lento ngithi mina ngiyithatha ngaphakathi kwezinye zezingane zamfoka mall wena ngingathi mina ngithi la nakukhona ufisa kanjani ngeke into nje ayenze sense leso ekhulumayo mara ngeke ngithi ke mina ke wait ake siyeke ngaphandle kokuthi ngeke mfowethu ngeke angisafuna ukuba ne-conversation ende kangaka ilula phela lento engisho ilula ngane yakwethu ungixolele cha ilula kumele ngabe understand hawu sekumele ngize ngisho bafowethu hawu sekumele ngize ngisho sekumele ngize ngineke indaba ukuthi usibanibani okasibanibani othe hayi kwahlela Mtumseni lenkabi le hey sayithule lenkabi le yobheka anokulandisa izinto eziningi bafowethu yabona ezinye zezinto nje ziyadisappoint yabo ezinye izinto nje ziyadisappoint mina ingixakile lento yokuthi kuze kuPaulo Zanefa ebazi kanjani lo muntu ukuthi uyazi kodwa ukuthi zifika kanjani lezi yonke le information ifika kanjani kumina uyazi ukuthi kunevumelwane nobani for ukuthi ngawenza 1 no 2 no 3 hey kodwa nokuZanefa kanti uPhemani naye hey uphawula yonke into nje uPhemani kanti uZanefa yahlupha lena Lindani hawu selele lo muntu labantu kade berequestile yazi uthi accept umuntu uselele umlando lo umlando lo impisi Mnqayi sanibonani bafowethu sanibonani khamba kahle
Iyaphileka. Hayi ngiyaphila mfowethu ngiyaphila emkhaya. Ngeke ngathi iquba Yeah. leso sikhathi abantu ngibonile. Yeah. Othi ngicacise kulensizwa le uSizwe. Itiyela mangiya komalume liphelela lapha kwaMaqumbi mase ngehla ngoNzuza. Itiyela mengiyakithi ngilishiya lapha esihlahleni noma eplangweni uR74 mase ngiyahluka ngizothi D something lapha udibani uD53 noma udibani lapho nje ngiyakhohlwa ukuthi kubizwa ngodistrict ya D53 ya ikhona lapho ngihluka khona ngihambe njalo ngiyoze ngiyongena ngqo ebathenjini Ngithi uyayibona nje wena mkhaya lento ePaulo uSizwe ithanda ukuba inkingana ngoba kahle kahle abanye abantu mfowethu abangenze ngazathi akekho umuntu ongazi ngendaba yakwaBhekmuzi bese bethi abantu into mayisini social media bese beyithatha sebefuna ukuyihlanezela bese beyenza engathi imabe eqala manje ukuyibona awuyena umuntu wokufika wakwaMaphumulo njengoba ukhuluma nje ngoMaqumbu ukhuluma ngeendawo lezo ukhuluma ngendawo yangakini nawe uwumuntu wangakini obukholelwa kuyena ayikho into ethi mhlambe wena ngibona ukuthi mhlambe uchayisa ngaye engazathi khona abantu abangazi uBhekmuzi lapho umuzi wakubo kudlula phambi komnyango makudlula amabhasi ayaphansi ezansi koMaqumbu ahamba lapha kuhamba imoto is a public place ephambi kwawo wonke umhlaba wabantu ababonayo is not ukuthi lento sekufanele ibuye ngazathi manje isiyimbi ngoba isikulo siqiniseko ohleze ePaula njalo kanti uphikelani lo mjithu uthi akusiwo kaBhekmuzi angazi manje uyabona nje la usubalimaza khona ingqondo usubachazela ukuthi ezinye izinto abazazi ngoba is not ukuthi wena ubuphansi ezansi le wena usegoli kodwa kusho ukuthi lento uyithole ngoba uyithola futhi yabo yeah manje futhi vele ukukhuluma nje futhi vele ngisho lento eyenzakalayo vele njengoba nje yabona into eyenzakalayo iwini kumina kwenzeka kuproveka yona lento ukuthi njengoba abantu bekwazi ukungithemba ngezinto ezithizo ukuthi vele mangikhuluma ngizozwakala njengoba nje sitrenda iright impela vele iyona nto vele ibinhloso uyokuthi ingene labantu beyibone bephawule ngayo emva kwalokho mase ekugcineni kosuku isixazululo sesibheka ukuthi isixazululo siyothini masibe khona kuyobe siyobonga masingekho futhi kuyoba sikho ayikho into soyenza but ukuzama kuyoba sikho futhi yebo kuyoba sikho usacela ukubuza labo bhuti uma ngabe ukuthi labafana bakuloya muzi akasekho umuntu ofuna ukuhlala kuloya muzi ngesizathu sokuthi abafazi sebebathuthile sinezakani isixazululo mana mnewethu asina isixazululo asinazo isixazululo sangaphakathi ukuthi ubani okumele ehlale khona ubani ongamele ahlale khona ongamele ahlale khona thina inkinga zakhona thina asifuni ukwazi inkinga kulezo zinto lezo into ithi thina sikhuluma ngalento esiyazi yasingakhulumi ngento esingayazi nezinkinga zakhona izogcina isiyimbi lento ube ngathi besikhuluma ngeenkinga cha uyazi weshumi uyazi khona into abantu abangayiqapheli ngimncane kodwa fanele ngabantu bayazi lento kodwa iyangithusa lento ukuthi abantu izinto ezingaka bengayiqapheli abantu bake beyibuza ukuthi kungani kukhona into okuthiwa yitshe likaShaka mhlawumbe abantu baye beyibuza ukuthi kungani kunetshe likaShaka lapha waneni bafowethu umlando kaShaka uhleli emlandweni wesizwe futhi uyabona ukuthi isizwe sakwaZulu simi ngawo iqiniso lithi baningi abantu abanemlando emihle noma mhlawumbe ababe nobuholo obuhle esizweni sakwaZulu ikakhulukazi ayengikhuluma ngesizwe nje sakwaZulu kodwa imlando yabo idukile ngesizathu sokuthi abazange benakekelwe noma umlando wabo ugcineke kahle ngendlela okuyiyona yona uyazi ukuthi umuzi nje uwodwa uyawugcina umlando
Yebo, Uya understand ukuthi uma ungathatha leya moto kaMgqumeni leya moto kaMgqumeni uyithathe uyifake emuseum ukuthi lo mlando ungahlala forever. Kungaphuma incwadi kuphume yonke into ngisho isizukulwane masihambile sekulowo museum siyofika sichazeleke ukuthi le moto special ngani kungani bekelwa kube kwaziwa ukuthi ugcinekile lo mlando izinto ezifana lezo ziyawugcina umlando so leyo muzi bafowethu ungacaba ukuthi hayi nathi imizi yasemakithi awufani sikhuluma ngomuntu oyiqhawe la yabo Kuba ngaloo nto leyo mfowethu abantu ababuyisa umqondo kuthe makusuka i-airport izokwakhiwa la ngaselemfuze ngasothongathi kodwa i-airport kwafanele i-airport mayilandelwe umlando uyacabanga ukuthi i-airport is the brand new intsha le-airport kodwa i-airport ayizange yakhiwa nini nje King Shaka yakhiwa nini nje 2008 ayikawuqedisha 10 years akawuqedi lento ibisikhona nge-World Cup i-World Cup yenziwe i-World Cup kusheshiselwa into efana nale ibisheshiselwa i-World Cup ngicathi ibe ready la ngo-2009 ngoba even usho umgwaqo njengoba sekuyimanje kuxhunywa leleni ilokuzana ilane airport lena esuka ngaphandle kweTheku inyuka ngoNandi Drive njengoba isiqalwa ke manje sibrand kahle sixhunywa yavalwa ngesimo sokuthi kwase kusheshiselwa ukuthi njengoba i-World Cup isikhona wasala usumiswa lo alayinwa ngabusasetshenzwa kodwa ithema ifike lapha yasuswa ngento ezoba umlando ukuthi lana sizoyibiza ngani manje abantu so manje masikhuluma ngento ewumlando ngempela sikhuluma ngayo into efanayo nayo le eqala manje ukukhulumisa njengazathi ukuthini ukuthi makukhulunywa ngempela le nto ayikho la esibona ukuthi mhlawumbe isinenkinga khona bafuthi asingavumeli ukuthi nje kube khona isandla sithi akube khona abantu abangazwani ngale yanto lapha kodwa ke ngoba mawubuka into mhlambe engathi mayisuka lena kube kukhuluma amaciko abo abaculi laba bethi cha sifuna ukuyokwakha indlu ezoba uround omkhulu lapha esothi masithanda sithi sifuna ukuya emzini olapha yasiyele khona kaLuthuli lapha siyosho ukuthi cha sisekhona mfoka Luthuli asibone sibhonga siround umuzi wakhe simtshela ukuthi cha sisekhona kuba umlando ukuthi bathi nje abaculi ayisifuna ukuzakela isiphihli sika round lapha abayofike bezenzela into noma yini ayizowenza ukududuza yena umfowamolo uyabo kodwa ke akuhluphi bafethu akuhluphi besa-addressa nje zona izinto ezifana nalezi base siphuma kanje ngoba inokukhuluma kwakumaskanda kupheli akupheli hayi uvalelise nami bafethu ngiyabonga ukuba nani banganga siyabonga mfethu siyabonga kakhulu yabona mina ngilayi lokhu ngila kaJobo mina siqiniseko kwaJobo driver la istenga amakhumbi drive itaxi yalapha yabo kaMlambo umojika kaMaqumbu ujika ungena kaMlambo lapha okay hayi mfowethu hayi umshubo wena umkhaya wena umshubo la umkhaya impela hayi mfowethu akuhluphi siyabonga kakhulu ngiyabonga mkhaya kulungile mfowethu akunankinga hayi siyabonga mnewethu disconnect okay nka uthi ngithatha ababili abokugcina mase ngiyahamba bafethu nayo lenkabi le ngiyayibona la no Thembela Mnomiya ubling yayona insizwa samakhabeleni le Shasizo hayi malume mani ngixolise mhlawumbe angizwakalanga kahle ekuqaleni ngibonile ngazothi kube nokukhuluma okungazwakali kahle abengekho ngalendlela
uyithathe ngayo ngibonile usungigika out nxese kuloko. Khululeka mnewethu, khululeka. Hayi. No, mina ngithi mina ngiyayizwa i-content yakho I'm 100% full yona ngiyayithanda iyona but beyithi mina kunesithombe esivela lapho okungeyisona sakhona not ukuthi iyona nto ke leyo ke uyabo olokhu uphikelela kuyo engayenzi sense angithi mana ngikukhuza kuyona lonto ukuthi hayi no asiyona awazi ulokhu uphikelela lezi ithombe lezi ngiyisendele ingane yakho ubheka umuzi yentombazana usithembile uyamazi usithepele ngani usithebe sifunda naye esikoleni lapha eNtsungweni uyena umuntu manje mangithunyelwa uyena ethi kubo la wena uzothi khona ku no khona lesithombe sekugcineni ngeke mfowethu isona bese ugcine kabani esikoleni kabe yami ngangomkhulu ungaphelele ngicela ukubuza wobuza usithe ukuthi ngigcine kabani esikoleni uzokutshela noma mina ngisho ukuthi ngibuza wena mnewethu uthisha ngaqeda khona eNtsungweni it was 2008 uthisha njengamanje sengayeke kuba uthisha sengenye into kodwa mina bengifisa ukuthi ngiyayithanda indlela yakho malume ngoba ngiyakwazi nawe futhi siyazana mina ngithi ngiyayithanda into yakho lo wethu no mhlambi ihabulile lempisi mana but ayikho into ephuzile ngithi mina kuwena Mvelase angihabulile ngithi mina into ayisho lapha ibaluleke kakhulu ukuthi ngabe uhlonishwa kakhulu ukunalo mfowamnomi yakhamba kanjani kunjani qinisa mfowethu siyaphila futhi uyaphila ngirathi bhuti hayi ngiyayibona ngiyayibona le ngxoxo yeyithombe lazo mfowethu kodwa hayi mina ngilibonanga nje iphutha lapha hayi kodwa phela sibone ngendlela efanayo mfowethu yabo phela mfowethu into ehluphayo nangana kwethu iyona lento buka la uyambona fana lo kalokhuza kaMgqumeni eshutha ethuneni lapha abantu bamthukela lokho nje ngazi ngayibuza ngathi kunani ngoba phela ushutha ethuneni lababa wakhe nami ngahamba ngoshutha ethuneni lababa nginankinga lokho hayi angazi mfethu mina ukuthi abantu bangenelwe yini angazi kodwa ngicabanga ukuthi uTikTok unalo ikhwalele idimoni onalo uTikTok khwalele idimoni kodwa akho demoni kahle ukusangana nje kwabantu ukusangana kwabantu abantu ba-obsessed kakhulu ngokuthi abantu benzani iyona nto le buyibe sidinanyana ngabo bafuna ukulawula yonke into nanga uthisha la uhlula ukuvula imic mina ngiyi-understand nje lento yabantu hayi kodwa into engiyithandayo ngiye ngikulalela nikhuluma nomfowamolo hayi cha kodwa hayi cha lapha abantu sebeyibona bona ukuthi base ba-off kangakanani ku-right ku-right wenze kahle futhi into ebese ngiyibona bebecabanga ukuthi wena oshuthele zayithombe bacala ngiyasangana mina asuka la eGoli ngoshutha nezithombe leyo komshiyo ngiyahlanya nekhanda lami hayi wofika Mvelase hayi bagcina beku-understand mfowethu kunje phela bafihle iqiniso mfowethu abafuni ukukuveza ukuthi ey'ntweni ey'ningi ubavulile amehlo yabo manje-ke bakudlela umona lokho siyabonga mfowethu uwemndiya shafo Mvelase ndiya kavali bacabanga ukuthi sakhishwa ama-CD la siyabonga mfowethu saphila sikhona ndawo mfowethu cha bekuwomunye nami ngithi umfowethu wenzani ngoba
nami ngakhona bathi nje kanti yini lo yenzayo uma ngithi ngiyobheka hayi ngifica uyakhala uyasho ukuthi bafowethu sekwaba nje ngathi hawu kanti akunaso isimanga esikhulu kuyo yonke lento ukhalile ukuthi kanti nathi uma ngathiwa siyofa emzini wobaba siyoshiya kunje ngathi hawu kanti umfowethu ubengakhulumi kabi noma ubengasho kabi ubebalisa nje ukuthi iqhawe lahamba kwasala kwahliphiwe amadoda kanti kunjani makunje bese ngikhalile nami ngathi hawu lo muntu wakithi wenzeni kanti bakhala kangako mfowethu omunye. Bakhaliswa insango la mhlawumbe ubeshoda ngensango yakho webhizi ekhala. Ya. Nanani bahlupha labo ngoba bafike bafuqwe ugwayi mase uphuma ngezinqa mase uyabaxaka. Bebuye bezokhuluma nonsense. Ya. Hayi kwesinye isikhathi nami ngiyaxeka uma ngenzekanga kahle kodwa uma ngabe ukuthi uthe uma uyichaza ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngesikubone kwenzeka ngisho emsakazweni omkhulu leyo nto leyo efika umuntu aneke udaba lakhe eqhamuka abantu bethi hayi sizosithatha leso simo sikwazi ukusilungisa uma ngabe ubuqhamuka ngaleyo nhloso kuhle Kunjalo nje mfethu. uMandlanduna mfowethu wayendoda esilandelayo neyayiciko elikhulu ababebukela kiyo abantu abaningi so uma ngabe ubuza ngaleyo nhloso hayi ayikho into embi lapho kuhle phela kanjalo. Ya. Ya mfethu kungcono mawuyibambe kanjalo nje umshubo. Nanani into mina ngibheke into eyinkinga ngabantu mentality yabo. Bahlupha abantu ngoba imiqondo yabo bafike belinyaza umqondo ngendlela abakhuliswe ngayo. Umuntu alinyaza umqondo. Mase besifica kuma platforms afana labo TikTok sekufanele manje silapha nomqondo wakhe umuntu. Semele siphilela ukulapha umqondo wakhe ke manje ngoba uzoza ngalomqondo wakhe nolimele. Yabo. Sekumele siphilele manje ukuba busy naye ke manje lokhu simlapha ngoba ngaso sonke isikhathi besihlezi sichaza ngoba lento ayidinga ukuchazwa nje. Kusukela nje ekuqaleni le yade bengadinga ukuchazwa. Hayi Shini. Nje uzane faka naye. Mase kuthiwa nje aziye ngama1000 manje kuyanikelelwa for ukuthi akwenziwe something lapha akanalo nalolo 1000 kuyimanje uyayifanela nami but unomlomo omude lapha and worst part akahlakaniphile akanawo akakwazi nanokubheka nje inhloso ukuthola inhloso nje ye video into esimple lo muntu wayehluza kanjani nje inkondlo uma ubheka makuthiwa akakhipha indikimba yendaba nje lo muntu kuthiwa akakhiphe indikimba noma ibhodi kulapha kwisilungu uyakwazi kanjani ukuhluza nje lokhuza izinto ehluza nje indaba abantu abanje abalimele emqondweni okufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele sibe busy silaphana nabo ngaso sonke isikhathi umuntu uma ekhuliswa ngobuthakathi kubo akabugcine kubo yabo ayikho nje into negative kuleyo nto ayikho mfowethu ayikho nje hayi ngike ngathi ngiyobheka nami ngithi hayi ngibheke le ndoda yakithi ukuthi kanti isigadle ngelithini lapha kwalithula hayi mangithi hawu hayi kanti kwenziwani la hayi ngahlehla ngathi hayi abehlisa imoya mhlambe basuke babheka ukuthi mhlambe ngelinye ilanga uba negative noma usukuhlaba la ohlaba khona ngalesikhathi usuhlaba ngakhona manje mabebuka leyo nto abangabe besalalela noma besabheka umqondo wayo yonke leyo nto bathi hayi seqalile lo mfana wamvela asebenza lento yakhe kanti ayikho ngempela into embi kuleyo nto. Ya ushawo uvalo ucala uzoshuthana umuzwa kubo hayi ushutha amashuthane emizwa kulo ucala uzohamba ushuthana emizwa kubo ya zamaze luyisihlama nje lokho abakho azi nomsebenzi na hayi wengoza kulungile thina inkinga asibone nginga phela akukusabe uyitshela mhlambe sekuvuka uoperation shuthelani mizaye sebenzi lonto leyo hayi sebenza futhi noma ngafa namhlanje yasimkhumbule yabo kuyefana nje yasimkhumbula lutho ngeke akumuntu oba nesizungu sikaZanefe emhlabeni thiwa awuyiqhawe hayi khona into leyo akumuntu onendaba nje yabo engakho nabangakubo bengayiqashi ngokuthi abangakubo akumuntu okukhumbulana naye ecawa ukuthi
so ekhumbulela yena so awubakhona omgube so ekhumbulela bona omfo kwamgube awubakhona omjikijela so ekhumbulela omjikijela awungathi kunzima ukukhumbula omajotha beyini oZanef ngathi kunzima komajotha eyini uZanef ahlele ubhedelwa abantu la kodwa ngiphumile kubasikadi bafowethu ngiphumile kubasikadi kona ngijwayele kabi kodwa uphume ngempela mbhuti. ukuthi ngiphumile kumasikhathi ukuthi abantu bangangijwayeli kabi sengiyayikhulumela nje ngalento kamfoka Molo ngoba bekufanele futhi ukuthi vele ngigcine ngiyivezile yabo so bengenayo indlela yokuyidoja bengenayo futhi indlela yokuyidojela bekufanele ukuthi ngigcine ngiyivezile kodwa hayi bengithi ushaya lezi kaMax lutho ngeke mfethu ngeke mfethu uMax lokhuza uMax ngiyambona mina mfethu ngisafuna ukuba busy ngento ezithize sengonibona nje ngelinye la ngizafuna ukuba busy ngento ezithize mfethu njengoba ku January kanje February March kumele kube khona kumele kube caca ukuthi kwenzakalani April ngoba leminyaka lo nyaka lwangifuna ufana nonyaka odlule yabo ngifuna mfethu ufana nonyaka odlula ngifuna ukuqamba amanga mfethu yabona kunezinto phela mfethu kumele ube worried ngawe uma umuntu yabo kunezinto kumele ukuthi kodwa bakhona abazokukhumbula kodwa phela ngeke bekutshela kabulakala mfethu kabulakala kodwa nje khona ey'nkulumeni mfethu ngeke kusalunga ngeke kusalunga ngeke nanani mfethu phela ngizafuna mina ukufocusana yabo nanokuthi nje yabo phela ezinye zezinto lento okuhlezi utrenda njalo mfethu utrenda lapho ngey'nkulumo mfethu ey'thize yabo nasana mfethu gcina nje seyihlukumeza ngoba angithi yabona njengoba ngiyipostele nje umuzi kaBabubheka umuzi ngendlela enguphoste ngakhona mawuthi uyayibheka ngempela lento mawuthi uyayibheka lento mfethu ayinawo ugcopho ayinawo mfethu ugcopho lento kodwa indlela esihlandekezelwe ngayo lento mayifika kumuntu wesifazane engithandana naye ifika kanjani lento mayifika enganeni ifika kanjani mayifika kumuntu wakithi umzali bani siblings yonke lonto ifika kanjani yabo isifika isihlandekezelwe and abazi nalento online futhi kumele uhlezi uphilela ukuchazana lento ukuthi ukukhuluma kwabantu kahle kahle lento ibinge nje kuze kube nini yabo so ngisafuna ukuba focused nje ezintweni ezithize ngiyobuya nje mawukhona nje ejwayelayo ngiyishaya mase ngiyahamba futhi sengizosebenza manje sengizosebenza njengenkabi manje sengizosebenza njengenkabi nje ngifike ngishaya ekhanda ngihambe iyona nto sengizovakasha nje ngishaya ekhanda ngihambe kodwa bhuti yabona nje ngimathiwa ngakutshela mina yabo nje balele namhlanje bayibuza ngoba phela bese bekhulume kakhulu emina bo bayibuza ukuthi manje wenza nje no life nolokuza noMadlandoni bayibuza nje manje akulaleki ngisho ukulaleka ukuthi kanti kwenzakalani ukukhuluma ngifuna ukubona phela ukuthi bazoposta yena obhanyazela yena babaposti bayipostile ishiphantsanga zabo ngifuna ukubona ukuthi wazoposta yini kungcono bubekhona ngimbonile ubekhona akunankinga bhuti siyabonga mfethu siyabonga nangu uMaxaba uthi nawo ukho right mfowethu kade kungamele ushuthe umuzi omunye that is wrong ngoba amandla abantu awafani khuluma into ongayazi nje nawe Maxaba khuluma into ongayazi nje nawe angidisappointa nje kasanawe nezibuko ukuthi qhamuka awukho right yini ubona ukuthi mina ngisakane kule level ukuthi ngihamba ngishuthana nemizi yabantu ngiyagula nimnekana yes aze noba madlozi Maxaba
yakho ngisho nje abafazi amadodeni kwesinye isikhathi hey yathi uPaul uPaul uthi uyilimit hey suka abakwazi ukuthula. suka yeah lo sabona mashaka Hawu lo mashengo wasethula manje. mashaka onesishwapha sawubona Nangi no Frank. Qinisekise sanibonani. Yebo mashengo. sawubona mashaka onesishwapha ohamba yedwa ngesishwapha uyaphila Right, vele ngiyazi ukuthi ngiyazi. yeah Niyaphila buti. Oh. siyaphila mfazi Yo, ngiyaphila nami guys, ngiyaphila. Frank Esalimoya bhuti ninjani? siyaphila mfowethu njani Siyaphila bafowethu. Hayi lathi sasiphawula mhlawumbe-ke ngento eyenzekile. Nami ividiyo ngiyibonile impela. Kodwa ke ngingakusho ukuthi cha alikho iphutha elikhona engilibonile yabona futhi mawumele abaqhawe angomaskandi abantu abamele isizwe abahlonishwayo futhi esiphathandayo. Uma ukhuluma ukuthi cha ngeke phela kwazi ukuthi umuzwe weqhawe noma igceke leqhawe libe kanje sikhona siyisizwe ukuphi ukungenelela ongaba khona. Angiliboni iphutha mina lapha. Yabona nje ngayithanda lenziwa ungizwa mfowamgcuno-ke ubhuti ngoba wakithi enkandla. Yeah. Sinodwa ilimi kamfazi omnyama walimele ukuthi ube khona itshe komfazi omnyama. Umgqumeni ufakhumalo wakumela lokho ukuthi akube khona itshe kungaba manje nakuphuza ushukela naphuza ushukela futhi wakumele ungizwa lokho. So nazo kumele ukuthi iqhawe aqhakambise isihlonishwa. Kungaveli nje ngathi manje umuntu nje onjengami nje ongadumile ongaziwa. Okumele lokho angiliboni mina iphutha lapho. So kahle siyabadinga abantu abanjengani abanesibindi abakwazi ukumela iqiniso. Ukuthi mina hlahle yabona nje mathi uyangitshela nkabi yami ngiyakulandela kakhulu futhi ngiyawazi amavidiyo akho uyahlaziya umaskandi mina ngapha kuma-nation kakhulu yabo angisho ukuthi mhlawumbe kune-beef ayikho i-beef kodwa ngolibona iqiniso lakho sometimes yabona ukuthi indoda enokumele iqiniso mina ngisaphotha lwa ngakithi emandaba nangapha futhi emdletsheni ngiyalalela kakhulu akungakufaki lokho ngoba sikho lapho bese ngitshela nje ukuthi kodwa kulokhu ngifike ngamakho ngathi hayi lo mfowethu lo ayiyalimele iqiniso mase ngibona mhlawumbe bengingaboni kodwa la ngifike ngathokoza ngathi ngiyabafisa ke mina abantu bakanje ake sekuyeke ukuthi balandela abantu kodwa la umile phela futhi uma ngeqiniso le ndoda iyahlonishwa enkulu futhi ayikho ncane insizwa leyana futhi mhlawumbe umaskandi ngaba ukhola kube nawe engekho akwazi ukuthi kuthuleke makuthiwa isimo sikanje egcekeni loba umkhulu bakhe shuthi ngabe thina asisona isizwe esinobuqhawe esinociko nesinobuhlakani nesinokwazi ukumela iqiniso. So lokho wena ukwenzile mina ngibona kuhle kakhulu ukuthi uphakamise izwi ukuthi wemadoda ngeke phela iqhawe lihambile zisekhona ingoma silalela kodwa ke phela manje la akhambi kahle ebuphi kubuhlakani singaqhamuka nakho ukuthi ke lihlonipheke iqhawe noma kuthiwa lele futhi nalo ujabule la ukuthi hayi cha ngashiya abantu abangithandayo ngoba mhlawumbe la khona uyabona kodwa futhi uyakhala uma ukuthi abekho abantu abamelayo ukuthi awungahambe emhlabeni bajabulisa abantu kodwa uma uthi kwangijuma lokho kwangijumayo angikwazi ukuyikhulumela kodwa basakwazi futhi mina ukuthi bangikhulumele nazi indonga zoba omkhulu zephila
abasakho abantu abangikhulumelayo. So wena umkhulumeli wakhe ngoba yena usekwazi ukukhuluma mhlawumbe ngephupho kodwa akwazi ukukhuluma ngomlomo. So into enjalo futhi mina Mfamvelase ngiyibonga kakhulu. Unamehlo uyabona, onendlebe uzozwa, onengqondo uzocabanga ukuthi ayi akwazi. Even amabhunu ayinobandlululo aney'teshi ey'hlonishwayo, behlonishwa nje beqinzile abantu abamnyama. NoMandela amaqaba aney'teshi. Nobani baney'teshi abahlonipha ngawo ubuqhawe babo. Kungani thina singahlonipha amaqhawe wethu? Ngeke sibe nawo, ingakho na bhuti Frank singeke sibe nawo umlando thi ey'ntweni zethu thina abantu abamnyama, ngoba ngaso sonke isikhathi izinto zethu sibukelela phansi futhi sifudula iy'nyawo kuzona. Yingakho-ke imlando yabo masikhuluma iqiniso, umlando wamaskandi ufile abafowethu. Singakhuluma nje sithini ufile, ngoba kuzohamba khambe ufile umlando wamaskandi. Ngoba mawuthi uyabheka umlando wamaskandi usudrakho wala kumgqumeni, umuntu wayizolo Kunjalo. Nanso. usudra lapho phela kahle eqinisweni. Abantu abaningi mase ngithi nje ayene ngithathe nje manje ngithi nje kulabantu aba-125 ngithi ayene ngithathe ningibeke kwaMfazi Omnyama, akho noyedwa. Akho noyedwa owaziyo-ke nje nanokuthi-ke uMfazi Omnyama ngomlando wakhe nje alutho abazi lutho, yabo. Ngikhuluma nje abantu abasimpule, yabo. So umlando kubudukile-ke mawunjalo ngoba usuqala la kumgqumeni. Kahle umaskandi mawuthi awubuka usungathi nje uqala kumgqumeni, ungathi awukazi ube khona umaskandi before. So izona inkinga lezo, izona lezi zinto zokuthi imlando ibulawa izona-ke izinto ey'fana nalezi ey'ncane njengalezi. Uthola ukuthi kuzovunyelwa ukuthi izinto eziyigugu eziyisikhumbuzo ngomuntu zivele nje kube izona zinto mhlambe ey'bukelelwa phansi noma abantu abangayinaki. Yeah. Kunjalo impela bhudayi, kunjalo. Cha, umuntu ongaboni lento lobuqhawe benzelayo kasho ukuthi mhlampe-ke kodwa phela sivele sibone ngabanye, ngeke siye nganxa esingemanzi. Inkinga walamna wethu, iy'nsizwa sezaphiwa umqondo womntombazane lo wesikhwele, lo kulisikhwele. Yabona iy'nsizwa sezaphiwa umqondo wabafazi lo kulisikhwele, ngisho isidingo singakho. Phela umfazi ethi ayibona kahle intombazane ishudulile nje impela kuyintombi inhle iphelele, yena afuna ukuthi uthimbi le ntombi, ngoba nakho yena ulisikhwele sakhe sokuthi akafuni ubona ubuhlo obungaphekwa lokhu yena nabo. Kunjalo-ke abalandeli-ke sebenjalo ngaso sonke isikhathi bafuna bona kunconywe lo abamthandayo bona. Mangasanconywa yena, hayi inkinga leyo ayifuneki-ke loo nto. So manje leyo ngqondo leyo soyaphike nengqondo eyiboleka nje. Angithi phela lento njalo yenze noMfamvelase iyafana le eyenza uMfamthulu Ngizwe, ukuthi alwele isithunzi sikaba uMncamalala lenkathi yeluthi ngeboshwa. Wathi ungizwe uboshwa kanjani umuntu oliqhwa ngaka futhi usomdala osekhulile. Ayikho nenye indlela ebingenzeka ngayo ukuthi angagcinwa abelungu, noma kuthiwa-ke unamaphutha awenzile, kodwa ayikho indlela engenziwa ukuthi-ke aphile ngaphandle, mhlampe-ke asayine mayisayina, kodwa angaboshwa ngaphandle ngoba usemdala futhi uyile qhawe elalimele isithunzi sabantu abamnyama. Kuze nje kusukela uthi ngo-2020 emele isithunzi sikaNcamalala ngokumhlonipha ubuqhawe bakhe. Angithi yabona. Omunye umuntu wabona ngenye indlela ukuthi hayi uZuma wenza ukuthi, no, it's not about uZuma wenza ukuthi. Bakhona uDitlek uzowayishonela nje ngaphandle, kodwa kokuyizishoshovu zobandlululo ezayicindezela abantu abamnyama. Bebulawa futhi kungagcina ukucindezela, bebulawa. Waye ngaphandle nje, ngisho iPhalamende ubelihamba uDitlek uzowayishonela nje ngaphandle engene iPhalamende, kodwa mase kuyilo wawethu omnyama makuthiwa khona amaphutha wenzile sekagijwa yogunya ejele. Angithi yabona. So angisho ukuthi ngifanisa ipolitiki nomaskandi, kodwa sengenza nje umzekelo ukuthi lokho kulwelayo kuyinto right ukuthi asekumele ngokwethu
futhi angahlambalazeki akungabi izibi kodwa kube into yokuphila kube nekusasa futhi bese kukhanda futhi abanye abancane ukuthi impilo ikhona la mawukhuluma ngobhek ngeke ukhulume ngomgqumeni uBhek Muzi ungakhulumi ngayo ngeke futhi ukhulume ngesithunzi kaMaskandi ungalifaka igama kaba uBhek Muzi mina ngimazi ngisazala nje ubaba ngisho umgqumeni nangimazi emuva uBhek Muzi nje ngimazi dala edlala ubabamkhulu edlala ubhuti edlala zini wonke nje umuntu udlala uBhek Muzi umgqumeni ngimazi emuva mhlawumbe bese ngigqonywe nje uqoqa ngazo umgqumeni ukuthi uBhek Muzi phela umgqumeni umuntu omusha loyo umuntu omusha umgqumeni usathi noma neke kodwa nje into phela umgqumeni phela abantu abangayazi umgqumeni ube no7 years endimeni washona 7 years kunjani 7 years singabali nje iminyaka la khona esasebhizi namaqembu amalumo wakhe esagida sikhuluma nje esewumgqumeni 7 years from 2003 to 2009 washona kunjalo yabo futhi akona no7 years u6 years umgqumeni esendimeni kuukuthi nje kuphela usebenze kakhulu 6 years ukuthi nje ubuqhawe obuningi babomqini ubuqhawe kahle no wayetalented kakhulu kufanele khona akho hype kufanele italente limhlupha iwehlo wayetalente kakhulu lalimxhaphaza kakhulu futhi ngiyabonga kakhulu siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ubhudayo ngabafandla abanye nami nje bengithi hayi mfowethu cha akukho kubi makuthi yaqhubeka kuyibamba ayibambe lapho mfowethu ulimele nje qinisa ungesala so weseka futhi masisekhona siyabonga mfowethu siyabonga mfowethu danke Mashenga wenzani lapha ngimane ngilala ngiphapha musekhona okay angipost phela nami kabi bachazela ukuthi ngineshwapha mhlawumbe nami usizo ngizolithola no ngoba se-WhatsApp nazo ngizoku-ordela i-BBL ngizokuqithela i-BBL alright kodwa ngiright ngizokala kumele ngikukale nje ukuthi uzisodinga muphi usize bani la we-BBL ozokunceda welele yazi nami ngikubone late-ke kodwa ukuthi usuyatrend nangu ugatsheni clothing yakho lezi mpahla zakho engeze ziye ndawo yabo wesilima uzobhale uzolokhuza uzobrand impahla ngesibongo so isupporta kanjani ngathi ngowamthembu uzoyiqoka kanjani into yagatsheni kungeke nje uzube creative nje ubhale something new nje you are stupid something expiring you are stupid that is why into yakhe ingeziye ndawo because isilima esingakhona ukucabanga esifike sikhomenta amasimba lapho phansi yabo ngiyabonga bhuti wena bhuti lapho uNdlovu bonga mina yazi bhuti isiqiniseko ne vele nje lezi kancane Mashenge ubona ukuthi bazothenga ikipa yebhalthi egatsheni beye ukuthakathana abantu bakini belokhuze beye ukuthakathana abantu bakini nokudlela umona benze yonke lento bethenga ikipa yebhalthi ugatsheni hayi suka come on bafethu ucabangani bafethu awu come on guys come on come on man come on yeah. Hi, I saw the cam. I saw the cam. Yo food. Yo lokho Mashenge. Na mina bengithi vele lezi zinto nje ezinye ezingakhi angizi-entertain kakhulu. Ngibonile ama video wonke
like eyomuzi ne-response kabhuti lo omunye obethukuthele. Mina I think kuyo this whole situation angiboni into wrong. I think inkinga la isekutheni kunabantu abasizakele ukuthi uwe oyipostile and abakuthandisisi kahle. Ukuthi abangithandisisi kahle bayizihlama inkinga yabo. Ukuthi abangithandisisi kahle badlala ubuhlama nje. Abantu bexhashazwa ubuhlama lokhu nje baxhashazwa ihlama ngazi ukuthi abasinda ave ngani besixhashazwa zihlama nje. Yabo. Umuntu omane kubhuza umuntu omane ebhuzelo zimpukane nje engaligezi ikhwapha kubhuza impukane eduzane naye ablame usiqiniseka. Yonke into usiqiniseka. Abanye abakhinxa insangu usiqiniseka. Bonke labaculi laba mawuthi abuka labaculi abakhala ngosiqiniseka. Ngiyabuka labaculi laba. Hawu labaculi labakhuluma ukunyanga ngosiqiniseka. Na abensangu bodwa ake ngimbone nje impela ongayibhemi. Yabona impela anginebhada hayi. Yazi into ngithi ngiyinyanya kanjani yazi lezi nja lezi angiyazi lento azi kanebhadi labantu bensangu kangaka ukuthi ngenzeni kangaka. Azi noma mhlambi leli rasta engilibuyisele lengibizele inkinga. Azi kubhuza igenge yensangu nje uqhuma isikhefu la igqosha. Shu. Shu. Shu insangu umuntu uqiniseka uqiniseka mfowethu uqiniseka. Hayi suka. Abayibhema ngami insangu labafana laba. You know why ngithi mina angiboni into wrong oyenzile. Sekukaningi ngibona umfeze emnyama udakwa insangu uzanefa udakwa insangu naloyo udakwa insangu understand ukuthi yini abaculi yini lenzo ukuthi abaculi bensangu beze belokhuza befuna ukuyinanisa nami kanje kusasa kuzokuba umuntu enziwe phamba wakusaza ujive uyibhadi la ibhadi la ngelinye ilanga ube umnyofu ulayini bangena kulayini ya hlu insangu bangithathela isibindi ngensangu hlu insangu. Sijaiva kwamalasi bafowethu poko. Sijaiva kwamalasi bafana bakithi. Nisazodlala amavaka sijaiva kwamalasi insangu. right nje. Honestly speaking, kuningi sibona umuzi omnyama usizakala through ama social media. Kunabogogo ebehleli beshutha la ku TikTok bapost ubone abantu abamnyama sebefaka isandla ugogo sizakala. Angikhumbuli nale ngelodwa ilanga loyo muntu opostile esethuka ukuthi uyaphapha uzenza ngcono. Kunalokho nje abantu bayabonga ubona omunye eqhamuka esicha nami ngiyafisa yazi ukusiza. Angiqale Mashanga angiqale mina ukuposta into nje yabo into ecishe ibe kanje ukuthi mhlambe khona inkinga esikho ngamposta even nalo mama lo ngiyalikhohle igama lakhe uyi-actor nkosi yami yabo waye complainer nje angazi bemdilizela indlu kanjani kodwa waye ne story sithi ya trend lonto via le account la uTikTok yaqala kuTikTok ngayibamba yabo isi trend abantu futhi angazi noma wagcina sizakele noma kanjani kodwa nje ngonxa ukuthi lento engathinta abantu abayiziphukuphuku bamaskanda abangakwazi abacabangela ku dustbin abantu umuntu ocabanga ngendlela limited yabo abantu nje babefaka imbono yabo ngendlela yabo
babedelela yena babengathuki mina cha babedelela yena ngokwesimo babe reactor esimoyeni abasibonayo yabo into simple Ngikuzwa kahle. kwakuthiwa sibhale i-essay thina kuthiwa bhale i-essay ngesithombe bhale i-essay Njalo. ngesithombe labantu laba bafuna ukubabalekela isithombe babalekela into elaphana engaye baphawula specifically ngayo bazoza uqiniseka kwenzeni Wenzeni? Ngoba nje bona ngabe bangena lapha if they willing to help basize if they not interested bavala imilomo bathule bameceleni. hayi Nkosinathi Hola mfowethu. yaphela Hayi saphila singazwa kini. airport Nkabi yami Hayi ngihleli la nje ngikade umzila ngilalele nje. Wona live ngathi angijoyine la. Kadile. oh ukade omnyakazayo Ngikade nje ukuthi qeqe. Mase yalishaya ikhanda. Ukuthi nje qeqe mase yalishaya ikhanda. yeah hello bafowethu hello phela sengizohamba kodwa ke cha sengizohamba ngo-half past ngiyaphuma yabo cha bafowethu bengenivalisa ngento emnandi nje kumaskandi kube mnandi kube nje vele bafowethu ukuba upostwanga yimi ubuzopostwa ubani ngoba phela ngabe uduvile ngisho kuthiwa bawupostile osibani bani abe uduvile vele kefana so ke vele sekubona abantu ukuthi bawokwenza kanjani angisangene lapho yabo sesozwa nje nathi endabeni ukuthi sekwenze ku1 no2 no3 hawu sekwenze ku1 no2 no3 hawu siyabonga sishaya izandla kuduma izandla kuduma ihlombe kuduma izandla kuduma ihlombe sishaye nathi njengawo bonke abantu yabo kuphele Injalo kanjalo nje. And the one thing I know vele ukhona umnyakazo ozokwenzeka and lela khaya lela lizosizakala kodwa ngeke bebuye bethi hayi mfoka mvela sesiyaxolisa sasi wrong. bendirongo elungixoleli dali bengirongo bendirongo Isisho siyasho sithi azikhonkothe emile zikhonkothe ehambayo. hayi ngizwa kahle mashenge nesishwapha yena ba-right abafazi abanesishwapha ba-right ngoba nje bavamise ukuhlakanipha Hawu. abantu abanesishwapha ba-right intombi enesishwapha kumele ubhalansise kumele ubhalansise mashashisa Ya mvakashi. Wangidalapha yazwa. uyaphila mfowethu Ngikhona kunjani? uyaphila mfowethu Yabo. Phela ngisakhomenteki manje lana ungivalile wena. hayi lutho mfowethu angivuli lutho mina Alright. ngebhizi ukhona oproducer bami lapha noMaduyaza nobani mina ngishayela uhlelo la kunasikhathi yabo Yabo. oproducer ke la kahle kahle kwa TikTok babizwa ngo-moderator bona producer kuzevalwe yena umasheshise bamvala akumane kuvala umuntu lahlanye emakhaya ubalo fana nomaswangaye kanje umtsholwane efana nomaswangaye kodwa ngoba vele mvelasi usuyahamba ivule yonke lemgodo engayiblock vele hayi angidingi ngiright phela lezinto nje ezablock uMaduyaza zivule hayi ngiyafuna ukulokhuza la hayi Maduyaza
mangibavula laba bazongithuka ngiqamele esinqeni sikadala mhlambe nje kube se yabona mhlambe kusasa nje ngizobe ngishuthe nomasheke ngilele kulesi shopha sakhe yabo njalo ya mhlambe na ngimcelele lapho ngibe ngishaya ivideo ngithi angicane ngisizeni udala ufuna iBBL udala ufuna iBBL Sengithola isizo Nkosi yami. Awuzivule zizothuka abantu lezi zinje ungasekho wena. Zivule zikuthuke kuma-comment-ke uma ubhorekile uyibuke. hayi angibavule ngiright ngabe ba-right nje okudibana nakho lapha ko-live mvule mvelase wara ubonde wabheda umuntu usayisola usayisola manje Akudlala la umzila ubanjwe ngempela. Ungathi uyafika la uyadadaza kanti akuboni ukuthi umzila ugadiwe. Sokunika okufunayo thina. Usidadazile. Kodwa-ke hayi isazokhala Maduyaza isazokhala ake sibone nje ukuthi kwenzakalani siyobona update nje ukuthi kwenzakalani mabo Kodwa Hayi nje khona thina sisadla ushintshe kaDisemba. Siphethwe umkhuhlane siyafa. malovuka ubuqume Ngizoqhuma kanjani ngifuna nokuyovela kwi-sunroof epholweni. nilanda nini ipholo Maduyaza kanti Awungeke ngey'ndaba ey'ngaze bengirekhode lezi zinje. hleba sebelela obhanyazile hleba Kukhona. Utho azilali lezi zinto lezi zikhona la ziyanyonyoba nje. khona uthuthukane-ke Mthembu Mkhaya Naye uthuthuka yazi uthuthukane usenawo lo mqondo lo wethuthukane yazi usenawo lo mqondo uthuthukane. hey Mkhaya urecord live ngeke urecord Mkhaya awufowethu Usenawo lo mqondo uthuthukane senginakho ukubona amavidiyo akhe lapha ey'khalisa. ngiyakhumbula Mkhaya ngambona umkhazi imnetha lapha kule mpandla lo mavundla ngasho ukuthi hayi umlomo wami ubonakele angifuni ukusho lutho hey mawuthi uyayilandela into ekhona mawuthi uyayilandela nemali ka-YouTube umsangane umsangane ojayina lento ebangwa la hayi zisathula phela umakhelwane sathi hayi asifune kuphawula ey'ntweni zabantu kodwa hayi khona hayi Kodwa uthuthukane naye hayi. ngoba imali iyagqoza lapho kwa-YouTube impela kumele uzabalaze laphana YouTube Hayi asimdedeleke umasheshisa wakaTembe ngithi intshebe leya ngapha ngakithi. Masheshisa Yebo phela akangivuli uMaduyaza uyazi phela bengikade mina ngiqondene noSigwebo. Hayi awuvalwa uvala wena. Ngivala mina. Akukhumbuli kuvala wena ekubavale namhlanje ngiyabakhumbula kunoSigwebo abade bephapha nje angikhumbuli ngivala wena shothi uvalwe umunye bethu. hayi bafowethu akuhlupho Maduyaza ngizona-update nje ukuthi mhlawumbe sizo-engage kanjani ngoba phela bafowethu ngeke nginilahle 100%. Ngizona-update nje ukuthi mhlawumbe so-engage kanjani mhlawumbe sesoba mhlawumbe no-live mhlawumbe kanye nje oqondene nathi kanye mhlawumbe ngenyanga kuyobonakala nje yabo ngoba phela ngeke nganikhumbule yacabanga sekugcwele omashenge la lokhu ngikhuluma ngesishopha sakhe Ngeke singayikhumbula igenge ukuthi siqiniseke ugezile kodwa unayo intombi. Wesiqiniseko. wethu la Ekabe yami. mfowethu
linjani iphunga likaMawu? Ngakubona ushuthe noMawu lapha emcimbini kaDuyaza. UMawu mfowethu hey. Ya phela mfowethu. Kuwa kanjani lantokazi leya? Inkanyamba inkinga ayiseduze, angizosifaka isandla ebeleni. Manje inkanyamba ayiseduzane. Engibhekile. Kodwa mvelase kukhona nalokhu wengane yakubo. Hayi. Unoxolo. Hayi kukhona mfana. Hayi ubuhle budalele kuloya muzi. Hayi bukhona manje. Yabona ngathi mangiphenduka ngiqeda ukukhuluma noma esebonga ke lapha le ndaba leyo Khozi ngathi mangiphenduka yavele yahleka ngathi hayi noma kanjani wena noXolo yavele yahleka hayi lezi ngane ezinhle man hayi zinhle lezi ngane abafowethu lezane zinhle yabona lezana mhlazafa azitsheli yabona lezi ngane mhlazafa kumele zibekwe efridge njengobrand hayi mele ibekwe efridge kwabekwa abantu aba-wrong obrand ubrand wengemuhle kahle kufika lokhu ya ibona buhle loba nomngabelo hey ningangirecord hey cut hey ya cut hey uyopapa busutrend futhi hey kodwa usiqiniseka kusesukele hey esekhuluma lapho esekhuluma lapho eseyithula indaba lapho uKing Zoso namapapisi awusiqiniseka namathe qhasha yes hayi mfowethu hayi babhayeni kumaskandi bafana bakithi hayi babhayeni amadoda uKing Zoso ka10 room awusuka amadoda hayi kodwa cha hayi ngibashayela ihlomba abafana cha hayi basebenzile hayi basebenzile ngeke ya ukuboshwa wangizwe kwaze kodwa kwale kwaba yazi ukuboshwa wangizwe kube nezinto eziningi ezinhle enzakalile ya kube nezinto eziningi ezipositive yabona ungizwe ngathi ngaphinda aboshwe nami impela ngiyokotela lapha evenini lakhe ngemuva ngathi nje ungizwe waphinda aboshwe ngecingwane ichunu Nkosi yami maleni bafowethu sengibhokile cha bafowethu awala Mtebhosha nanobazi nini Mtebhosha hayi lona ukuboshwa kwechuna hayi hayi afowethu akunankinga thina sesobaleka sengonibona nje ku live eningimeme kuwo kusasa khalo live engizwa ngathi ningimeme kuwo kusasa kaMagebe uyaphila qedwa usisi qhunyele uflower ekhontamini qedwa usisi pak ya yabona impela ngumaskandi ngeke bafowethu ya kusasa bafowethu namhlanje sekunamhlanje sengonibona kulo live nje namhlanje lapha eningimeme khona yabo sekuyofika njengesicuthwana ngithule nje ya no ngithola ungafiki lapha ukhalela iVIP uzobuhlelela ungafiki ukhalela iVIP ya cha Duyaza mina sengobona ngepholo nje lipaka la engikhona yabo ya namaphepha mase kodwa lelo pholo ngizolibhala uthi cha ke hayi bo hayi lelo sisebenzele kanzima kanjani manje ngizolibhala cha ke GP ya
mase ngilibhala umbhalo ngithi mase ngibhala umbhalo la ngithi ojuluka akayisule ngesaka. kanti lilandwa Yeah. size stop Akujahenda. Siphethwe umkhuhlane nje sivivela ukuyovela kwi-sunroof. Acabanga uvela kwi-sunroof ubuvele nawe udla ushintshe kaDisemba. Maduyaza, Maduyaza ngathi sivelele uwe, hayi ngathi sivelele Maduyaza. Hayi Maduyaza. Hey, hayibo nawu Maduyaza. Maduyaza, sibroke kama usiyeke Nkosi yami ezibhizinisi amakabishi la namazambane. January ufikile mfethu. Azidlale. Azidlale. Mfethu. Kanti makhulu mafethu. Ngeke engathi ukuzala bafethu ngathi kancane hayi. Mina ngisazothatha iminyaka ukumethisa. Ngeke. Ngeke kulunga hayi. Swex. Hayi, sizothatha iminyaka hayi. Kanti usutheni kwase kuthiwa unesibindi engilala hayi. Ngiyoze ngibhlokhe abantu angisaqondile. wathi umthandweni kanti abantu bayacuphana kodwa abantu bayacuphana ndingijota ushukela Ngibene ngicuphi. yazi ngijota ushukela neyazo Omunye umuntu lo yani. Yo, ngijota ushukela yini uyabona nje. And wazi kahle moyazi kahle nje lonto isalukazi impela masingafuni noshukela. Ayi, watholakala usebenzisa budedengu ongathi ongabukeki kahle. Wawusolakala nje impela. Hayi ongabukeki kahle hayi. Yabona phela. Kodwa nathi sasenza kakhulu nathi impupudle. Wovela uwomele kakhulu umpupudle. Hey. Naleyo kukhuma ubisi ungazi ukuthi mawuthi uyakhuluma lizophuma lithi phu. Yes. Ngizele uthele yena umnikazi walo ebusuku. Nganyanya kabi mina. Nganyanya kabi mfowethu. Lapha ekhaya ngithi ngitshotshile ukhuzi cold drink ngithi kufakwe icoke efridgini. Kanti angazi ukuthi masimba makufakwe imbiza lapha. Hey, anginyanyanga kanje ngithi ngiphuze. Yebo ngithi ngiphuze Coca-Cola kanti ngiphuze imbizonya ngayeshumi lapha efridgini yazi anginyanyanga kanje. Yo, lapho ngivuka kahle vele lapho ngangilala ekamereni vele nefridge. Yabo ngithi hayi ngithi nje ukuthi hey mangithi ngithi hayi khona akhambanga kahle. Yabo la ukuthi hayi khona. Yabona uyacabanga nalo mbize ukukhipha yokuklina isisu. Usuzohlala ukuthi mhlambe after 3 hours 4 hours ziyakhalela ke manje usuzohudiswa ile Coca-Cola ubuthi uyayiphuza. Yabona hayi. Ngiyobonakala ukuthi nango.